Sanibonani njengoba kuyimpela sonto yephasika sinitholela ke especially esinazo esiziranayo nakwi-catalog yethu yaka-WhatsApp. Ongayivakashela ke u-068 533 5593. Kanti-ke nakho ungazihlomulela kukho uzitholela ama-capsules awabantu besilisa nawabantu besifazane. Wona-ke siwathola ngesaphulelo sika-30% wonke. Bese uzophinda uzitholele-ke nayo-ke impeso ikhombo yabantu besilisa yenyanga enemoringa, kanti uzophinda uzitholele-ke neminye-ke imikhiqizo oyithola mahhala. Hhayi, sibala kuyo upowder wemoringa ongu-80 grams kuseyispecially-ke sika-350 nje kuphela. Kanti uma uyi-distributor uzokwazi ukuphinda uyitholele-ke i-stock. Uma uthenga ngo-500 rand uzokwazi ukuthi uzitholele omunye-ke futhi u-5 items kulama products wakho e-stock. Kodwa-ke kuzobe kuyimpeso instant enemoringa. Siyabonga kakhulu-ke, sethemba ukuthi nizoyithokozela impela sonto kanye nespecially zethu-ke ezikhona kuyo i-WhatsApp support line yethu 068 533